nazo-ke as you can see bafethu ngila egroundini entuzu maje ngiyahamba nje around ngiyabheka buka gcwele abantu abangana mekhala ngomgqibelo wena umuyephi wena umulele lapho yini yabona nje bekukuhle mekhala menginama sports event naleli likhekhe limina nalibo sihambe around ngiyabona nje abantu bade bengibuka ngoba ngirecord ivideo bethi awubheke leli khekhe lenzani leli khekhe limina laba bedlala i-table tennis ke wathi hayi uthi ngizame ke nami ngicele nje umshana athi amboleke lento le nakho ke sengidlala kasho uthi ngiyabheda ethi ayibona uthi azini leli khekhe leli ngoba liyabheda avesane liqhubeke nje netho libuke nje around yabo kuhle kanjani igcwele abantu nje all around nje la bafethu siyabona ninibona bese uthi la bebedlala ke i-Chelsea enkulu bedlala nombanje uthanda ukudlala ayisiqhubeke sokhe around yabona nje la ematafuleni udlala umlabalaba 7 angazi umlabalaba 90 100 angazi dlale la i-tennis siqhubeke sokhe around yabona nje sibuke nje abantu buka abantu bahle kanjani cabana nequality yecamera yami cho too much cake lana bebedansa bedansisa izingane bedlala ngezingane beshaya umdansonyana angazi ke indaba cameraman melokho eveza mina ngoba uyabona ukuthi leli cake kumele lokho livele evidweni nje leli cake liyimina buka nje kugcwele abantu abangakanani uzodansa phambi kwabantu abangaka ngeke umbone sibone number 2 So far, number 2 is winning. usayiqedile kunumber 2 na ke sesengena unumber 3 na ke nayo imeshaya umdanso na mase uthi nangu lo mjita ke lo mjita kumana nokuthi ubenzani ke lo mjita mebhedela nje la idanso umsangano uyambona nje uyakhahlela lapha yakika phela What is going on, guys? Let's pass back at Raquel Nana is starting video. So today we are about to play flip a bottle, and as you can see, we are trying. Get closer. We got shawarma, you feel me? And we got get closer, man. You feel me? And today I'm here with and today I'm Silva is running the whole. And cameraman, of course, is also participating. Hey, you read Banana, but they know me, G, in TikTok. Please follow me, guys. Please, Bao Banana. Okay, let's begin. 3, 2, 1, begin. Silviolis. Ngapang baba. Savula. Ngapang baba. Oh! Yarle. Ano mo ya? Yarle kili. Wena chawa lapho. Iso wena. Bese bele. Asbaye. Morning to you. Why are you gay? Relaxile Silviolis. Relaxile Silviolis. Anak kesan.
Kanjani mfethu? Hayo mfethu. Yabenda. Hawu. Ngeke shimlika la. Buka ngithi ngiyabakholela. Benza kancane. Yenza kancane. Sasho wena wena ushayiphathi nomuntu. Sibole Bible. Hayi. Bye bafo. Bye. Ano ba excited here, man? Kudla inkosi manje. Ya, kumele ngicade. Izophuma manje. Second bite in the shawarma. Second. Awuthando. How am I? Let's soak. Hozo. Hayi musosiphambe. Babaphangele simo. Ngabisela umntana sane kade adeni kulena. Kanti akusebenzi. Sibole phela sibole. Angilakhe la yona. Angilakhe nayona baba. Baba kakhulu. Hey, pisa. Hello. Nenkinga nathi lo moya. Para usar. Akathi nenkinga ngalona. Ilona mfethu sane beke kanjani. Ya. Sakhona mina ebheki. Awukilathi nena. Ngaphela nawe mfethu awukazi. Okucabanga nje khona ngiyagcina ngoba. Siyakhala ndoda. Kanti uthini? Ba, Wena before ibithi iqala. Hayi, buya phela. Awu, esayingenela nje mfethu. Hayi awunazwelo bane. Bye. Siyaqalayo manje. Nasenele ndangaka abafika. Siqaleni mina enzani? Mesandali. Seniyabona ukuthi lo iyaphela. Sambonana baba. Hey. Adukala uthi wathi. Siyaxaka manje baba kakhulu. enjoy. Enjoy. Are you sure? Awubono ayula. Kuna bathi ukupapayisela azilento phethu. Use.
sekusele kancane. Ephinda leyo. Ah, okay. Bye bye. Phetha wena, isikhathi sihamba. So friend. Baba kakholi noma Bye bye. Bye bye. Usimu la kangithusa usimu. Yangithusa usimu. Ufuna singadla ukukhululeka ke. Bye bani. Saye yonke. Cape khona usimila. Bayita le shwama le. Sus pangwe. May machine. Machine. Pendula. Angizona ndaba vele mina. Ay mash. Awacha lo plastic man. Sok. Mama ngiyile photo ngiyile. Pro 50 rand la. And now just consider para today's video. If you enjoyed our video, please guys. Don't forget to hit the like and subscribe button. How was it, darling? It was nice. It was nice. How was it? Ooh, fantastic. Fantastic. Wait, but what? Shwama. So I knew that. That's what they were eating and be like so relaxed. The Cameraman, what do I do now? Ay. This guy. We must go. Oh, the cameraman, I thought you were talking about me, nigga. Go in gym harder, my man. Because we are. Stick man.